ngiyacela wewandile ngiyacela wewandile hayi wewandile awofika phela noma wewandile wofika phela noma wewandile ngiyacela wewandile. Ngibingelele bafowethu, lo bingelelayo uNjogo ihobosha umfana owambamba phansi lapha endaweni yaseNkandla eMshisandla eNkungumathe. Ngibingelela nje ngalesi sikhathi ngithe angizonethulela nakho umsebenzi wami omusha ka2020 osihloko sithi Isiziba. I-album ke bafowethu izophuma nge-30 ku-October. Lungabana abantu ungabana abantu dala ungabana abantu ungabana abantu dala ungabana abantu ungabana abantu noma bekushela ngemali noma bethanga mali noma bekushela ngemoto noma bekushela ngemali dala ungabanaka abantu baba melobo Awukhamba moja ililanga alishisi kulezi insuku liphuma ukuzovela. Hey ungabusasho Ngabe ngisasho wena vele ngasonke isikhathi wena ufuna kuba wena nje ochazayo. Angisengishilo liyashisa. Ngabe ngisasho ufuna ukusho wena ke shono ke wena ke kuyashisa nje ngiyakutshela sengishilo wena ufuna nje